First Peter chapter 3, uPetro uqala wesahluko It sesithathu says- lithi you women, nina besifazane even if your husbands nanoma ngabe abayeni benu don't want to listen to God, abafuni ukulalela uNkulunkulu but in your quietness, kodwa ekuthuleni kwenu ah in your quietness, Ekuthuleni it says kwenu. they'll be able to obey ithi God bayakwazi ukumthobela uNkulunkulu without you speaking ngale words. kokuthi ukhuluma Your amazwi quietness, ukuthula your kwakho submission ukuzithoba to kwakho authority. egunyeni. There's no submission without obedience. Akunakuzithoba ngaphandle He kokulalela. says your husbands will be able to say, I think repent. Hey. Abakhulumanga labantu bathulile. Mara uNkulunkulu ngizofundisa amadoda wenu ukulalela uNkulunkulu ngokuthula. Hayi ngokumshumayeza, but action ikhuluma enye into. Hey. Senzo zikhuluma kunye. Uyampreachela mara action ithi "Ah, mina kahle kahle hayi. Anginendaba. Ngakufaka la singancenga. Singaphusha phusha. Singaphusha phusha. Ngokukhomba ukuthi no. Nginamandla ngithatha ucama ukuthi ngumfazi. Eh awungazi wena. Ngizakubamba. Ah. Oh yengcwele. Yes, I've once seen ama video yabona mos umuntu eza so. Lo mfazi ubambela indoda so. Ngithi ha. Uthola kickboxer. So kicker. And what is uzama ukwenzani? Uzama ukufundisa ukwenzani? Ukummamela. But in a quietness, Kodwa ekuthuleni it says you will teach lithi your uzofundisa husbands umyeni wakho how to also obey God. ukuthi amlalele kanjani In your uNkulunkulu. quietness. Ngokuthula nje You can kwakho. be quiet yet teaching. Ungathula kodwa ubufundisa. Teaching. Ufundisa. Not even publicly so. Hayi naphambi kwabantu. Your private actions. Izenzo zakho zasendaweni With your efihlakele husband. nomyeni wakho. Bangakubona abantu ukuthi umhlonipha njani. Mara nawuphuma sona bakubheka. Eish, this woman yamthanda indoda yakhe into uyayihlonipha lo. Jesus. Ungakabaxoxelanga. They just look at oh, the way she loves the husband, Ubheka nje the ukuthi way she honors the husband. Indlela ayihlonipha ngayo indoda It's yakhe. at another level. Ukwesinye isigaba ke lokhu. Ungakabatshelanga. Now what do they do? They come closer to the teacher. Babese bayasondela ke How do you do kumfundisi. this? Bathi ukwenza kanjani kanti lokhu We wena? see peace between the two. Sibona ukuthula phakathi kwenu nobabili. Now a teacher begins to speak. Uyaqala Because kumfundisi action bese ayakhuluma. brought the fish near. Ngoba izenzo zidonse inhlanzi zayisondeza kuye. Action brought the fish near. Izenzo ziyidonsile lenhlanzi zayilethe It eduzane. left the shore, it came to the deep. Iyeke ukuhlala ngalo nqenqemeni langena In phakathi the deep, ekujuleni. that's where now you speak to them. Ekujuleni la sukhuluma This nabo is how you khona. must do it. Imele wenze nje. You'll be quiet, but the Holy Uzothula. Spirit will Kodwa testify. uMoya oNgcwele uzofakaza. Hey. Every woman must have the testimony of the Holy Spirit. Wonke owesifazane kumele abe nobufakazi bukaMoya oNgcwele. How they live, Ngendlela abaphile how ngayo, they submit. nendlela abazithobe It's the ngayo. Spirit that must speak for them, Ngumoya okumele not bakhulume. them speaking for themselves. Kungabi ngubo abazikhulumelayo. Okay, let's go on. Bazuze bathi uthinta yiphi manje, yabona ke manje. Ucala enye indaba manje. Let's go. You know people they fight easily phela. Yabona ucala enye indaba manje. Uyasimosha manje, uyabona? Okay, angifuni ukunimosha. I'm just teaching. Let's go. Ngiyokufundisa nje. No, asifuni ukubamosha. Women are very precious. We love them. God has given them a beautiful gift Jesus. which men cannot do. Hey ongeke Unikeze wenziwa enye into eyenza ukuthi uNkulunkulu akhone ukumultiplya isizwe sakhe. ngabantu. Hey. Though he was God, Nakuba he wayenguNkulunkulu looked for a woman. kodwa wayedinga wacinga owesifazane. Though he can do all things, Nakuba wayengazenza zonke but he izinto looked for a woman kodwa wabheka to bring owesifazane Jesus Christ. ukuba lethe uJesu. Melchizedek was there. But Melchizedek wayekhona Melchizedek could yena. not come to manifestation. Melchizedek azange azalethe Without a woman. ngaphandle So if you kowesifazane. become a spiritual woman, Mawuba ke ngowesifazane kamoya you'll be in the rank of priests. uzoba sesigabeni sabapristi. Hey. You'll be in the rank of Uyoba priesthood sesigabeni sobupristi. where you know how to cleanse your house. Lawazi khona ukuhlanza umuzi wakho. You'll not invite spirits Angeke umeme imimoya to destroy your house. ukuba kubhubhiswe indlu yakho. Meaning your husband can be sleeping Ukusho ukuthi umyeni wakho kungenzeka or abelele not even close to God. noma engasondelene Being a nhlobo drunkard, being noNkulunkulu. whatever. Eyidakelwa nje yiko konke. But when he comes back home, Kodwa mayebuya endlini you are able to wake up. uyakwazi wena ukumamukela. The spirits that have come here, Kunemimoya ezile la. you begin to cleanse. Uyaqala ke bese uyahlanza. Like Zipporah. Uhlanze njengo Circumcise your children. soka abantwana When the bakho. husband comes home, Yena mayebuya endlini. tell her ngegazi. Ah! Oh. Jesus. Moses. uMose. Exodus 1. Exodus wokuqala 3. nowesibili nowesithathu. uNkulunkulu ufuna umbulala. uNkulunkulu wayemthukuthelele. uMoses ihambo lakho noNkulunkulu. Just three chapters. Exodus chapter 1, Zahluko intathu. 2, 3. uNkulunkulu ufuna umbulala. It means i-calling kaMoses beyenzani? Beyiphela. Yeah. He became Phela very ngobizo. sick. Wagula kakhulu. Beyiphela. It was the end of his calling. Bekuphela kobizo lwakhe. What happened? Kwenzekani na? Zipporah with a quiet spirit. uZiphora nomoya wokuthula. Moses, when he came back sick, Mayebuya uMose segula. it says he circumcised the son. Lithi wasola usoka madoda. Wathela uMoses ngale gazi labantwana ezinyaweni. Hey. He sacrificed. Wahlabela. And God did not reject the sacrificial uNkulunkulu offering. kazange aze awale lowo mnikelo Because it was womhlatshelo. with obedience. Ngoba wawungokulalela. Wamthela ngegazi. Hey. uNkulunkulu wasusa i-anger yakhe kuMoses. Wasusa ukugula kwakhe kuMoses. And Moses recovered. Wasuyaphila kuMose. Chapter 4. Kwisahluko God speaks sesine. to Aaron. uNkulunkulu Aaron, usekhuluma hamba no-Aaron. uhlangana noMoses manje. Hey. Moses is now in a standing. Manje useyafutha ke manje ume kahle. Moses is now in a rest standing. Manje usemi I can kahle. use him now. Sengamsebenzisa ke manje. The calling Ubizo was preserved lwagcinwa. by a woman when Moses could not preserve it. Lwagcinwa ngowesifazane lapho uMose selumhlulile ukuba lugcine. Ah. Yabuyiswa waqala wahamba noNkulunkulu uMoses. Ampur afe chapter 3 he was going. Bekafa. He was going Kwisahluko sesithathu. and he was not aware ukuthi wenzeni. But how did the wife know? Wazi kanjani ke kodwa lo Ukuthi wesifazane? no Moses uZiphora, kunento angayenzanga. Moses has tempered with the covenant. ukuthi uMose sewuchukuluze isifungo. How did the wife know? Wazi kanjani na umkakhe? Ngoba asizwa sithi uNkulunkulu weza kulomfazi. Wamtshela ukuthi phela uMoses ngizombulala manje. She could discern Wakhona ukuzwelela from her heart. ukusuka She was enhliziyweni. connected with God. Wayexhumene With the heart. ngenhliziyo nje. So the calling upon Moses, Ngakho kubizo luphezu kaMose it brought responsibilities lwaletha imisebenzi upon Zipporah phezu kukaZiphora To cleanse the house. ukuba ahlanze to umuzi circumcise the children, asoke nabantwana bring them closer to God. abalethe ngokusondela eduzane noNkulunkulu. And during that time, Ngaleso sikhathi women were not permitted abesifazane bebangavumelekile to nhlobo circumcise. ukuba basoke It was abantwana. only the priests that were. Bekungabapristi bodwa benza lokho. It means ngabe bamthola yenza lokho bebangamshana ngamatshe. Wezani wena ungumfazi wenza umsebenzi wamadoda. But she did it. Kodwa wakwenza. And God took anger away from Moses. uNkulunkulu wayeseyithatha intukuthelo yakhe Calling was ngoMose. restored. Ubizo Journey with God was restored. Uhambo There noNkulunkulu are some lwalungile. people when you meet them, Unabanye abantu mawudibana you are nabo rejuvenated. You are uyagqugquzeleka. re-energized. Unikezwa amandla continue with kabusha God. ukuthi uqhubeke noNkulunkulu. Eh, Meaning they don't bring a spirit to pull you down. Okusho ukuthi abalethi umoya okuzokudonsela They push you phansi further. kodwa ukuqhubekisela phambili. Now you only want to use your mouth. I love you. Ngiyakuthanda baby, ngiyakuthanda. You are close to him with your lips. Usondele kuye Can you ngomlomo discern the condition kodwa ungawuzwelela nalesimo of his journey with God? sohambo lwakhe Do you noNkulunkulu. know him in his calling level, in Uyamazi the na realm? esigabeni sokukhula kubizwa kwakhe. You might be knowing me physically, Kungenzeka but not umazi knowing me in the ngokwenyama rank. kodwa ungamazi ey'gabeni Woo! If you know me in the rank, Ma ungase ey'gabeni we will zokukhula journey successfully. uzohamba ngokuphumelela. But if you don't know me in the order, you will bring disorder. Uzoletha You ukungahleleki. will bring disorder. Uzoletha ukungahleleki. I will say this, you will say that. Ngizobe ngisho lokhu usho kunye wena. You bring disorder because you don't Uletha know me in the rank. ukungahleleki ngoba ungazi kulezi gaba. I will say no people must go to prayer mountain. Uthi No, mina abantu bangayi I will entabeni. take them to prayer mountain Yena ngiyobamikisa ke mina. Ungahleleki because you don't know him in the rank. ngoba umazi kulezi gaba eziphezulu. Now you begin to bring what is wrong. Uqala kuletha into engafanele. Dirty spirits. Imimoya engcolile. If he is the head, Uma ngabe inhloko you might know only the head. wenzeka wena Do you wazi know the inhloko rank kuphela. of the head? Uyalazi na igunya The rank ngesigaba of the head saleli is Melchizedek, isigaba saleli khanda Christ himself, uMelkhizedeki uKristu who is the head of all husbands. oyinhloko yawo wonke abayeni. You might be only remaining in the head, Kungenzeka wena uhlale but nje not enhlokweni. reaching the rank.